Thokozani ke makhosi amakhulu, thokozani nendlondlo, thokozani nina-ke eniphila ezweni likamoya sisemhlabeni. Nina bogogo, nina bomkhulu, yena-ke umkhulu Makhosela lo lishoba lezitha esigodlweni sengwemabalabala, unyanga umthandazi endaweni yaseThekwini ePinetown in KZN. Kanza kwethu namhlanje ngifuna sibuke lesi sihloko sesithunywa okuyisihloko esihluphe inqwaba yabantu, okuyisihloko esingaqondeki ukuthi kahle kahle siyini nokuthi simeleni ey'mpilweni zethu. Nganza kwethu isithunywa kuwumoya wasemazulwini, okuwumoya osebenza kakhulu noma oqhuma kakhulu through umkhuleko. Angeke isithunywa sinyakaze uma umuntu engakhuleki. Nawu-ke nganza kwethu-ke sekuba khona kumuntu othi mkhulu, ngizwa kuthiwa isithunywa siyathwaswa, mkhulu ngizwa kuthiwa isithunywa siyaphakanyiswa, mkhulu ngizwa kuthiwa isithunywa siphakanyiswa kodwa siyehliswa. Yini kahle kahle mkhulu eyenzakalayo uma sikhuluma ngesithunywa, nokuphakama, nokwehla, nokuthwasa? Ulimi-ke nganza kwethu luyajula ngoba abantu bakhuluma ngendlela abasuke bembuleleke ngayo. Uma sikhuluma ngentwaso yesithunywa, sikhuluma ngokuphakanyiswa kwesithunywa, siphinda futhi sikhuluma ngokwehliswa kwesithunywa. Leli gama esilizokhetha ukulisebenzisa kula magama amathathu, ekugcineni into esengayibona nento esengathi mangiyibuka indlela abantu abenza ngayo, ngavuleka amehlo ekutheni kuyefana, ngoba nasesigodlweni sengwemabalabala thina sisebenzisa igama lokuthi ukuhlanjululwa kwesithunywa. Nawu-ke nabanye-ke bazothi mase beyikhuluma le nto bathi cha, sihlanjulula kanjani isithunywa ngoba sisuke si-clean. Kahle kahle kuhlanjululwa wena ukuze kuqhume isithunywa. Uma kukhulunywa ngokuthi uyaphakanyiswa, kuphakanyiswa isithunywa, kahle kahle kuphakanyiswa wena ukuze ufinyelele emandleni oku-understand-a lo moya okuwe. Uma futhi sikhuluma ngokwehliswa kwesithunywa, still kudingakala ukuthi kuyofakwa wena emanzini, kuyokhuleka wena, kuyoba wena odla iy'nkamba ukuze lesi sithunywa sikwazi ukudilikela kuwe, ube indawo la singakwazi khona ukuhlala khona. Nawu-ke nganza kwethu-ke namhlanje-ke sikhuluma-ke ngalokho-ke. Leli gama-ke hlampe elithi ukuthwasa, ukuthwasa lokhu kusho ukuthi ukuqwembuka, ukuvuleka kwamehlo. I-process yokuthwasa into enjalo. Ingakho-ke kukhona abantu abathi mina ngithwase isithunywa. Hlasimpe asingajahi ukufuna ukuyivala into ngenxa yolwazi lwethu olufishane. Isithunywa-ke nganza kwethu, isithunywa sihamba nethongo lasekhaya, sihamba namadlozi asekhaya. Isithunywa lesi sisuke sithunywe kuwe. It is an angelic spirit. Leli gama elithi sithunywa, abantu bakudala bambuleleka, ingakho basibiza ngesithunywa ngoba kwakuyinto eyayithunyiwe, kwakungasiyona yinto eyidlozi lakho. Uma umuntu ethi ugogo wami ungiphi isithunywa, akusuke engasiyena ugogo isithunywa, kodwa ugogo usuke esebenzisa umoya wasemazulwini ukuzokhonektha nabaphilayo, mase ekumbathisa lamandla esithunywa ukuthi akube yiso manje esizosebenza ukuzolapha noma ukuzolekelela ekhaya. Isithunywa-ke nganza kwethu kuwumoya lona ongasho necessarily ukuthi kumele la ekhaya kube khona umthandazi. Angiyiphinde leyo. Kumele kube khona la ekhaya manje umthandazi ozobeka amabhentshi ngaphandle, ozokhulekela amanzi, ozokhulekela usawoti, abhule, akhulume izinto ezingaziwa, akhulume izinto zemfihlakalo. Cha, kodwa isithunywa siyahlala nakumuntu esisuke sithunywe kuye ngaleso sikhathi, ngekhathi enza lezi zinto, mase-ke kuyaphakama
kuvela imfihlo zasekhaya. Lo muntu ke simbiza ngomexhumanisi phakathi kwedalwa kanye nabaphilayo, phakathi kwabantu abangasekho kanye nabaphilayo. Lo muntu umexhumanisi ngalolo hlobo, ngoba lesi sithunywa sizosifumana kakhulu kwibandla laseZayoni, la khona kuphakamiswa khona imimoya. Nokade engaprofetha agcine eseprofetha, nokade engazazi izinto zasemathongweni agcine eseyikhuluma, kodwa enganaso isigodlo ekhaya esisebenza abantu abazongena zonke insuku bezolashwa. Lo moya uyahlala kunoma ngabe ubani, akukhethile. Mase-ke kuba khona umuntu ke lo specifically ozosebenza ngalesi sithunywa. Lesi sithunywa sizomupha isiphiwo, noma uzalwe nesiphiwo sokuthi uyolapha abantu, uyosiza abantu, kodwa uyobasiza ngendlela yamanzi nangomkhuleko. Lo muntu ke wesithunywa, uma lo muntu ethandaza kuzamazama izinto, uma lo muntu ethandaza kuyanyakaza, kubonakala kuqaqeka izinto, akhulekela ikhandlela, lifike lishiswe ikhandlela lisebenze. Lo muntu unokumbuleleka kwezinto ezinamandla. Isithunywa ke ngani zakwethu yinto ke ebalekile, because uma sibuka ukusebenza komuntu ohlushwa ke manje ke isithunywa esisebenzayo, lo muntu mehlushwa zidalwa zakubo, sithi idalwa zakubo siyafuna ukukupha lesi siphiwo esesimbuleleke kuso, noma ekade sambuleleka kuso, noma esikade siphile ekhaya egcekeni, ukuthi asike siqhubeke, ngoba phela iyona ndlela ithongo lakhe likubusisa ngalo, ukuthi lesi sithunywa siphakanyiswe, noma lesi sithunywa asihlanjululwe. Now ke into eyenzakalayo ke la ingane zakwethu, isithunywa siyadlelwa ukhamba noma inkamba zazo. Kulesi sigodlo sihlanganise ngisho neyokhamba lamakhosi aphezulu, ukuze ukwazi ukuthi uma ulidla lolu khamba, ulidle lolu khamba, mase-ke kubhoboka lesi siphiwo sakho. Uma kubhoboka lesi siphiwo sakho, uzibona usuwazi iwashi ezahlukene ney'ndlela ezahlukene zokusiza abantu nokulekelela abantu, uzibona usukwazi nokubhula. Lesi sithunywa-ke ngani zakwethu siyagidelwa, asigidelwa kahle kahle, kodwa kuba inkonzo eba khona, eba nelade elikhulu. Abanye bayaziyenza kube imbuzi ezimbili ilade elikhulu, kuya ngedlozi lomuntu ukuthi lifuna ukuthi kwenziwe njani. Kodwa mekuney'kweletu futhi zobungoma obuthile, uzubone sekufanele manje kube ngazuthi umuntu ufanele agide ngenkomo, kugidelwa noma kuculelwa noma kukhonzwa ngalelo langa, kusuke kukhonzwa, kodwa isithunywa siphakanyiswe, umuntu ashiwe namaduku egcekeni, kuthiwa la ekhaya sekunomthandazi. Isithunywa ke leso ke ngani zakwethu. Iprocess yesithunywa ayifani nokuthwasela idlozi, iprocess yesithunywa ayifani nokuthwasela ithongo. Le process is very simple and it's very short. Ayistressi, ayikhokhisi kakhulu imali. Iprocess ekuyiyona process elula uma umuntu has discovered ukuthi usenaso lesi sithunywa, and lesi sithunywa siyafuna ukusebenza abantu baphile. So-ke ngani zakwethu-ke asiyilungiseke leyo-ke, siyibuke ukuthi ikuphi la sisizakala khona. Umuntu-ke onesithunywa ubonakala ngani? Umuntu onesithunywa ubonakala ngokuthi aphuphe ethandaza. Umuntu onesithunywa ubonakala ngokuthi asaba amanzi. Umuntu onesithunywa ubonakala ngokuthi abone izinto ezikhanyayo esibhakabhakeni, ongazuthi ziyinyoni ebusuku, kodwa ziyakhanya lezi, akusizona inyoni lezi ezinormal. Umuntu onesithunywa ubonakala ngokuthi akube khona amajazi awaphuphayo. Umuntu onesithunywa ubonakala ngokuthi
akuthande ukuthi uma kuba khona into emthandayo yokuthi njalo mayekade ethandaza ekhaya yena anganqamuki emkhulekweni livele liphakame kakhulu izwi lakhe. Lo muntu futhi uyakwazi ukubona izinto zingakenzeki noma aphuphe izinto zingakenzeki zenzeke ngempela. So-ke lo muntu wesithunywa-ke udinga ukuqaphelwa ngoba lo muntu akuyena umuntu ovamise ukuthanda ukungcola, akabe umuntu ojwayele ukukhonza utshwala, akabe umuntu ojwayele ukukhonza izinto eziningi ezinye eziyisidakamizwa, ngoba lo muntu ohlala kuye uwumuntu wasemazulwini, uwumuntu oklini ngalolu hlobo luyisimanga, ofuna ukuthi enze izinto ngokuphakanyiselwa lamandla. Mase sephakanyiswa amandla la kuyena, emveni kwalokho mase eyayiqhumela akunikeze ingcebo yasekhaya. uNkulunkulu akubusise idlozi likwembathe. God bless you. Yona-ke ishoba lezitha, yona-ke into emabalabala le-TV. Siyanamukela kakhulu, siqhubeke subscribe, sithande umsebenzi wabantu abaphostayo lapha ku-YouTube. Kuwukuphila kwethu, kuwukusizakala kwethu.